Kuyenzeka uthola ukuthi emindenini uNkulunkulu mhlawumbe kube khona umuntu asipha yena obonakala ngazathi ungcono or ongcono or obikahle. Kuyenzeka lokho. Iphutha elikhulu esilenzayo elokuthi thina sibe sesiyamiyeka uNkulunkulu bese sibuka lo muntu esimbona ngathi uphakanyisiwe emndenini. Bese nase ubudgetha izinto zakho. Awusabudgethi ngamandla akho. Ubudgetha ngamandla alo muntu. Oh, sewuyangizwa manje. That's why ngithe ingxaki zakho akube ngezakho noNkulunkulu. Uma impela kunabantu kufanele ushare nabo ingxaki zakho, check ukuthi uNkulunkulu ba approvile yini ukuthi are they worth ukudila nesimo sakho na. Ngoba abanye abantu bami batshela inkinga zakho abanasifuba, abanamandla nokuzihandlisha inkinga zakho. Yabo nje bese kuzoba ukhisimusi nje. Kunabantu angeke baye emakhaya kubo ngoba bayazi ukuthi ngaye ekhaya izicathulo boyifuna kimi, ingubo ezintsha ziyofunwa kimi, amakhetheni amasha ayofunwa kimi, ini iyofunwa kimi. Nikhona bazalwane. Themba uNkulunkulu ukuthi kulesimo engikusona uNkulunkulu uzayenza indlela ukuthi ngiphume ngaphandle kokuthi ngize ngiyocela ebantwini. Nikhona bazalwane. Ngaphandle kokuthi ngize ngiyokwenza njani ngiyocela ebantwini. Ungabo budget inkinga zakho ngabanye abantu. Buza uNkulunkulu ukuthi sesiphuma kanjani nasekunje. Ungizwile? Buza uNkulunkulu ukuthi sengiyophuma njani sekunje. Labanye benu nasenifona amafoni enisebeyawabuka. Abanye bayasaba kuniphendula noma sewufuna ukureporta into ebalekile bayazi ukuthi wena uvalelisa ungasho ukuthi ngicela 100 rand. Imuncu ne. Abanye basawabanjwa amafoni ngoba wambingelela hlukana na 500 rand phansi. Nekhona bazalwane. Funda ukuthi ingxaki zami ngiyamthemba lo uNkulunkulu engihamba naye ukuthi uza ngisolvela ingxaki zami. Uzabaletha abantu abaright abazongisiza. Uzabaletha abantu abaright abazongenzela indlela. Nikhona bazalwane. 2, kubalekela ukuba uyikholwa eliphilela kucela every day. Balekela kuba yikholwa eliphilela kucela every day ngoba wenza abantu bangamthembi lo uNkulunkulu ohamba naye. Uthi kanti lo uNkulunkulu uvela nasekunjani. Nikhona bazalwane. Namhlanje ucela ushukela, kusasa ucela ubisi, kusasa ucela irice, namhla ucela isicathulo, namhla sekunikile isicathulo, kusasa kunabantu asebadlula ngokucela. Wafakalela iduku lakho mama, uzofika wamuhle mama, awungiphi. Namhla ucela iduku, kusasa ucela isokisi, namhla ucela. Yekela kuba yikholwa elihamba kucela, umenza lo uNkulunkulu abonakala ngathi akenzi. Yekela kuba yikholwa elinjani eliphilela kwenze njani. Abanye bacela noma kungasena sidingo. Nethi nje ulimi lwakho selwajwayele. Ucela baze bacele nezinkophe, awungiphe le zinkophe zakho zinhle. Ngoba sewajwayela kwenze njani? Cela. Nikhona bazalwane. Na ufuna ukuphila kahle nabantu. Qaphela ukuba umuntu ophilela kwenze njani? Cela. Nikhona bazalwane. Qaphela kuba umuntu ophilela kwenze njani? Ucela. Hawu uyabona nje manje sekuza uKhisimusi, ngiyazi njena njengoba uKhisimusi uzobona ubhuti usisu umntanami abantu baze babalekiswa ubhuti usisu umntanami. Awufuna ukuphila kahle
nanoma uNkulunkulu akupha umntwana ophumelelayo ungamcindezeli azasabe kubuye ekhaya. Tetela phila impilo yakhe lo muntu isikhathi sakhe. Umkholo weNkulunkulu ukuthi lokhu wena ongakakhona uzokukhona. Nangabe uNkulunkulu ambusise kahle lo mntwana naye anengqondo uyazazi izinto kumele azenze ekhaya. Angaza cindezelwe. Hey mfana uphahla alukho namhla uthenga uphahla. Namhla uthenge lokhu akunakuphumula la ekhaya. Nikhona abazalwane. Uyasebenza umfana wami usebenza kahulumende. Le mali yakahulumende ayimlingani naye. Ngala kufanele aphinda athwale nomndeni. Nikhona abazalwane. Qaphela ukuba ikholo elicelayo. Qaphela ukuba umuntu obudget inkinga zakhe ngabanye abantu. Nikhona abazalwane. Nawuqala indlu nje sithandwa sami obokwazi ukuthi nawuqala uthi uyokwakha indlu uzakhela wedwa. Nikhona abazalwane. Futhi leyo ndlu uyohlala nobani? Yeah. Angithinto umoya ukuthi hey waze wenza into enhle ethi ngikuzame nami ngizakuthengisa isitina. Mara ungaqali iplan yendlu ngoba uthemba ukuthi hayi bakhona omamdlovu bazongisiza. Akusetshenzwa kanjalo bazalwane. Ngoba uyoyibona usunesicwacwe ebantwini ungazazi ukuthi unesicwacwa kanjani.